ayikho into enkulu engaphezu kaShebe, engaphezu kobuNazaretha, engaphezu kaNkulunkulu esimlandelayo unyaka. Isho njalo idoda yakaWeba kwagudwa iminyaka ewu-70 kuleli bandla. Kwakukhona kulomuzi wasebuhleni. Mhla kuze kuzungezwa ngamakhandlela bayakhumbula abantu. Inkosi inyanga yezulu yayimeme izikhulu eziningi ezihlukahlukene. Imeme nezimantshi namakhansela. Kulawo zikhulu kwakhona imantshi yaseVerelem okwakuthiwa uWeba, yayikhuluma isiZulu njengoba kukhuluma nje. Yayisikhulumi sosuku le mantshi ngaleso sikhathi. Ubaba umfundisi uMadlala ngiyakhumbula kwiprogram wayizobongela ibandla. Kuleyo program bakhona abayikhumbulayo. Amen. Lithi mayisukuma lo muntu oyimantshi kulindele akhulume indaba eziningi. Usho lento esibuthile yokukhulu kaShebe. Yokuvela kaShebe ezulwini. Ngoba uShebe uvela ezulwini manazana. Ithi nginika isikhathi ngafunda ngoShebe. Ngafunda nangemisebenzi yakhe kusho le mantshi yaseVerelem okwakuthiwa uWeba. Ngithi kwaku-1980 ngaleso sikhathi. Ithi ngibese ngibona ukuthi lo Shebe ngimlandelayo uNkulunkulu. Futhi unoNkulunkulu. Uma nilapha nikuNkulunkulu. Yayisihlala phansi le ndoda. Kwathiwa hawu umantshi besithi uzokhuluma izindaba eziningi. Wayesesukuma umfundisi uMadlala emva kwakhe. Wathi lo mlungu washo kanje, wathi lo mlungu asho ngithi manje. Wathi lo mlungu sekusho konke bengizokusho. Ayibonge inkosi. Wathi lo mlungu seyikhulume yonke indaba yokuhlangana yethu. Wathi lo mlungu nami ngivumelana naye ngithi uShebe uNkulunkulu inkosi ayibusise selukuzwile kusho uMadlala. Izolo bagcwele niyakhumbula ukuthi unyazi lukelaya eMozambique. Luthe bafika bathi ababa ikhona lathi lifika laselithi yami mina ngumprofeti wase-Afrika, nguNkulunkulu wase-Afrika. Amen. Lathi kwasele indaba eyashiwoka lozinde mhla kuvulwa lesa statue sasikhona singabafanyana abancane kodwa saba nenhlanhla walalele uShebe. Amen. Ngiyakhe uShebe ngiphe baba uNkulunkulu walelizwe kuphela wathandaza umthandazo wahluka. Ngoba uNkulunkulu walelizwe wathi usomunye endlini yakho. uNkulunkulu wabezizwe ungafunda kuMateyu 23:37.
wathi Jerusalem, Jerusalem, bengithanda ukuthela ndawonye abantwana ethi bhekani sengithithile. Ithi ngeke kusangibona lize lithi ubusisiyo zayo egameni lenkosi. Kodwa wathi uNkulunkulu afananga abantwana bonyasi. Bobaba bafundisi benkosi. Lo nkulunkulu elizonela kuyafananga nalabo nkulunkulu. Yena wahlupheka ukuthi uNkulunkulu sogqilaze kangaka. Leli bandla lizoba yini? Waphinda walahlisa ithemba. Nawo mafukuzela. Umafukuzela wayengane kababa omkhulu. Umlando usho njalo. Ngesikhathi